uma sisebenza siya le sidlule simbone umntwana siyakhumbula ngithi sasithe kule ndawo esiyona ingane siyoyinika into yokuthenga amathikithi manje ngihamba nini ngihamba ngeyithuza kamashi ngeke sahlangana ke ngomntwana sewunje mayehleli lapha siyodlula simbona ngenxa yokuthi uhamba ngeyithumashi mhlawumbe uma uNkulunkulu ethande yobe sevalile uyobe kade evale ngeviki elidlule manje kasezohlangana ngale ngane isimelane sethu sizobonakala sicela bakuthatha umntwana simbone la wonke umuntu ambone ezisebenza nje silozidlula sibheka kumntwana amen akasondela wabantu sibonga umntwana owakadlamini umntwana kadlamini nesidolomisi sakhe akenza stand up ezila simbone yabona senzele ukuthi sidlulekele ngoba khona into ayiphethe ukunqoba lokho ibala nebala liyakudinga lokho umntwana umuzi nomuzi uyakudinga lokho so akahlalela phambili senzele ukuthi wonke umuntu ola adlula mbona umntwana atshale lokho abanye bakudinga izingane zabo abanye bakudinga kubazukulu abanye bakudinga izizukulwaneni kodwa lento yokuthi ingane ihlobe kanjena iyadingeka amanazarete angcwele right zonke ithunywa eziphethe izikhwama sicela ziyoreporta lapha ifake izikhwama ngenkathi thina abanye sicela umnyango la kumgasi abashumayeli bebe bathathu la sizosebenza khona la ungasasuki uMagalela ungene nomunye ubani lapha ethuzi sizosebenza nathi mina ke ngichemena nabashumayeli bese ngibuya ngichema nabakhokheli so abashumayeli ake sinyukazi sinkundla abashumayeli hizwa iziki izintokomo bayinzinda bengane kuzobihleli lapha nje kumele sidlule kuyo akhala uyise uthi ngathi angikuzwa kahle mshumayeli ngathi ingane yami ngiyibamba ngophonzi izohamba notere lutho manje ngiyakuye nje mina manje ngoshiya imali nabashumayeli bazokhamba ngapha uzobona ukukhamba ngapha bedlule bethi inganeni bashiya imali bese bayadlula hawu ukhalelani zawethu yo imisikithi phela hawu ngane noyise sengimele manje ngihlabelele ngenxa yananga umshumayeli phela manje uthi indaba yengane ngathi ngiyikhaze kancane uzawuthini phela ingasihle lapha siyoyinika imali manje izikimina izidemo zisiyaduku abeze bashumayeli ngicela ukuthi sigibanele bozakwethu ngicela sikhambele sikhala bashumayeli wezani bozakwethu sifuna inkundla ekhithe esisebenzayo sisebenze sesisebenzile wozani
namhlanje bayinqala ukukhuluma kuzoba kancane nenza bafowethu. Isikhathi kumele sisebenze u-30 minutes kuphela sibe sesihambile. Ngicela uma sicela ama-group athize njengamanje socela abakhokheli sicela abashumeli basukume kanzima kusho ukuthi amadolo siyakhuluma. Sicela bonke abazobizwa basukume beze sisebenzeni ngamandla sokwazi ukuhamba. Abashumayeli njengamanje beza la umshumeli Magubane bayathela sengidedela ama-vocalist kodwa ama-instruction akhishwa yimi. Ama-vocalist aqhubeka nje ngokunandisa. 1 2 3 start. Bakhokheli bami nikhona bagogo. Nikhona bagogo. Indlela idlula enganeni. Yonke indlela idlula lapha enganeni. Idlula la enganeni ngeke. Khetha bakhetha mntana mhleli phambili esenda ku. Khetha lapha kuzothi lokho baqhamuka bashike bathi. Bazokhethelwa. Yabona? Bakhokheli bami nizokhamwa nithi bese nyama. Bathi bona bacela amasango. Bathi yewa manje kulungile manje yango phela sesishisa bayifuna leyo kodwa bathi bacela amasango manje. Siko niyo mama basango. Yenzela abantu phela leyo. Hey. Khuluma sha.
indlela isule ngane kodije ayingene ayishwa yena la la ani ko mayo ni ko nya
ayibalansi lento ukujayiva kumnandi sizwe izigi zonyazi kodwa cheleta ayikeni kahle kaniboningene bakwethu alabona isimanqamola invention esingaboni isiphithiphithi semali kusho ukuthi time is over manje so asingamoshi kumnandi ayizi imali ngamaphepha Chamasa, there's no excuse. Where people forget?
ngizolele ngempela. Inabasho yonke ihlangane manje. Inabasho yonke ihlangane ukuzwini. Babodla. Sicela inabasho yonke lapha makhosazane makhoza intethelelo neclass suthi yonke iye lapha esangwe namakhosazane. Sicela ikwenze lokho manje.
Hayi. Ethi nabasho. Ayibonanga. Icela ukuhlehla. Amen. Iyo kalaphansi. Amen. Izisipetinyathi. Kube mnandi kakhulu. Sesani ke bafowethu. Hayi kumnandi akihlehli nabasho. Izamnandi. Siqale phansi. Siqale phansi. Besizwe kahle ukuthi uphakho sisho umsebenzi. Hayi konkosi. Hayi kumnandi ba. Hayi kumnandi. It's nice to be here. Kumnandi ba. Akintushata angimzwanga kahle. Ngikeniphatha inyathi. Nifanisa inyathi. Ngesibona ukuthi inyathi sikhona na. Ya yonke umuntu la akakaphathi inyathi. Inyathi. Enekhanda katata. Kube inyathi ngala. Enekhanda katata. Ayibonkosi. Hallelujah. Hallelujah. Ake ngizwe ukuthi intsha yesonto Nazareth Baptist Church Youth for Shembe. Angazi noma niyazi. Phela yithi original madoda nengabani. Nazareth Baptist Church Youth for Shembe. Nabachiyo for Shembe. Amen. Ake khale lapho ngizwe. Ake ntuhlele. Ke ngizwe la kanzwana.
omdala cela ngemali ubhuti omdala ngale mali hayi le bengicela ukuthi nisheshe Anisengayibeke manje ubhuti omdala ubhuti omdala imununu lenabasha uzakwethu uhlala uzakwethu wami ayibonga Nkosi uthicela ukukhuluma ake simlalele akhulume masisha singakamvali ngoba meke wageja hayi zokhala emabhayitini ayibonga Nkosi lela mali mali sokuvimba ngemali mfundisi njengala Bangcwele siyizingane zakulelizwe sibonga nje ihlahle ukuthi abe khona ubaba umfundisi ngiyinikeza baba bese sivele sithathile isinqumo sokuthi asisezuya phambi kababa ngoba ubaba bememeza nje sathi bese sikusebenzile ukuthi sizokuphatha njengebhekisi sebaba nalapha kungene kulomnyango kusangena eminyango right ayibonga Nkosi manje ubaba simbonga la ephuzini lokuthi unethuba lokuhlala nomnikazi wabantu baba sizingane zakho bamfundisi ngoba ukwazi ukuhlala nobaba nje sicela ukuthi ufike usendlale uma ufika phambi kababa mawucabanga thina abantwana base-Israel ucabanga izingane zakho izala ngegazi ebese uyakubeka ngeke kubeke konke ngakunye kodwa baba ukukhulu esicelayo sizingane ukukholwa usathana ngasondeli kithi ushemba sigada ayibonga Inkosi bese ukubala baba njengabantwana njengoba ukhona ubaba njuzele uyazi ingane idingani ayibonga Inkosi siyabona haya akuguqa khona nobona ukuthi isiko lana ekhaya kuyaguqwa ayibonga Nkosi nibe nilungisa njalo inyathu esikhulume ngenyathu nibe nilungisa ngoba ayizakhala manje esikhashana beqala ukusebenza kodwa lokho abakuphethe njengamanje baphethe 6,300 rand sibeke bakhathela kuba kuyazi njengoba bekhuluma ngama-DSTV sikhona lapho amen nakumanethi sikhona lapho uyakhuluma umntwana nansenye isho umntwana uthi ngeke kube yi-6.3 uthi awufaka u-200 akenze omunye 6.5 ukhona omunye la ngofuna ukukhuluma futhi ngiyambona iyashoda iyashoda khuluma umuntu omusha bakhona kodwa bephethe umnikelo abasafuna ukuthola ithuba sondela ngaphambili ake ngisondele ngizwe Itsha sesingahlelo 500 bafowethu kuhlanganise 7,000 nami ngiyagcwalisa sesingahlelo 500 asikuthusi itsha sikuthusi sesithola ishu nje entsheni manje alizi ishu nakho akenisondele bokuso nani makhosazana nani lapha emuva haleluya ke haleluya amen ziyakhala ke manje hayi ziyakhala manje akenisondele manje esazocela ishu wonke umuntu acela angilungisele ishu 100 angilungisele ishu nje lapho gogo ngizocela ishu 100 nilungise nje ishu leyazi ngeza ngiyayilandela ishu angilithubeni umuntu hayi angithubeni njengoba nje ngisathi nje nabashu akingilungisele le mali yashoda yashoda It seems like abantu bamele movie. yebhuti ye yabi uthonyakaza nje ngeleza lwazi iphepha alize ngakimi obeke inyawo nje umkokeni ngeleza lwazi iphepha alize kimi alize ngoni haya ngisho ngomuntu ofolile ngithe mina umi ngeenyawo zakho uma ithinte nje angisho nje ngithi mina iphepha elibovu noma ke likakhakhi kongcono bese ngililalela sikwenze njani lalo ke
ke awuzwe nawu kabusi Nkosi Nkosisi hayi eliyakakhe neshwa Nkosi Nkosisi awu Inkosi Nkosisi ayithi kaki lebakho ayikhali Nkosi Nkosisi hayi ayikhali kala ke mqala alizi yeza la Elish man Nkosi Nkosisi yale bengifuna mina iphele kahle phela sengikho alizi shibe Anybody say pay? Nkosisi ukhona uthi pay? Somebody say pay? Pay. Lideni njalo nalikhuluma. Lideni nalikhuluma. Namhlanje umkhumula Jesu zobe ikhala ngolwesibili ziyinkani ziyodwendweni lwey'nkani madoda indaba ilunga ithintithu indaba ziyakhala basho ukuthi Jehova zobe ikhala indaba ilunge namabhesha alunga eladliwa yintunga ibheshu yobona nami yobona Ameni. Hey. Ibize le mali la. Ibize. Nizoyilungisa. Ameni ke? Amen. Ayilungile kodwa. Ngibona ngathi nizoyilungisa bafowethu asivumelana. Amen. Uyabona ke kuzoshoni nabantu ilungile mayinje. You know 73,643 rand. Ilungile? 43 rand right? Malini ngenze ukuthi ngcono? Hlala u57 rand. Akeni ku57. Leta nishumsha. Bomba. Akeni leta ishumi stolo 57 rand. Hayi leta nishumi 57. Hayi lena enengawenza. Ngingawenza 55 lena. Aw, lena. Nangu 57 rand. Batala Nkosi. Nangu moya. Leni ngawenza 75. Nangu moya. Ifuna 1000. Akeni thithi bafana besonto. 1000 malini. Nkosi. Leta ngo. Wena wena ayona. Awubali kumbona. Yona ke ingasehlanga nje. 696. Manje Aus. Iya short. Yona ke. Ngokale. Ngaba mhlenga kunja. Ngabona yeza ngakile ukuthi ngithatha into yokubuka. Aus. Imayezes. Aus.
Awusu. Ikanakele bafowethu. Asilungiseni so. Ake silungise. Nomzamo Macimwana yena emkhonto. La ngakini ngaba mhle njalo. Asilungiseni konakele lapho. Konakele hayi konakele. Ayikho right. Nkosi kusisa. Konakele akenilungise bafana. Ngizani sabafana besonto. Yonakele hayi yonakele. Abeke samina nje samabhungu bafana besonto. Nkosi kusisa. Let man aus. Awu yona ke bafana besonto. Sesingahamba samabhungu aseNazaretha sinje. Awu yona ke ananibuke la. Yaza lapho yona ke silungiseni. Inkosi kusisa. Aus. Ayona ke bafana. Inkosi kusisa. Khona ma. Mina 76,000 asiphumla. Kwamfundise mdala kunemesi. Ithi ngamashu 76. Yabona manje isiya kafaza. Ngamashu manje ithi 1005. Ithi manje ngamashu. 1005. Uzowazi ukuthi uthwanda. Ngamashu ithi ayakafaza manje. Omunye uthi ngaswipe, ubani uthi ngaswipe. Uno 71 rand. Uzowenza njani manje 71 rand? Akenlethi 9 rand. 9 rand. Sengiyakhuphuka 77,000 asiphumisa nawenza 9 rand. Price is 72 rand. 75,600. Inyuka kanjani ngayibonanga mina? Akizi awuyibhaleke ngoba. Ngoba manje 30 rand. Ngasekuda ngithi 80 manje. Yebo njalo. 18 manje. 702. Ngishake imoto vlog edidese emvolo salomhlanga. 75,700. 75,702 rand. Yeah. Ilongo. Yazi imali ekhaya manje. Imali yala ekhaya nje kwethi 75 leyo. Mele ishije ithi 77.
Awusho. Ake ngizabe. Kukhona wena kodwa. Gazi mani ngale. Kodwa beka abantu kukhona wena. Mani ngale nilungisele lo 300. Imani ngilungisa lo 300 Udaba ngicabangela. Kodwa ukhona yena. Kade usumuntu wena. Futhi ngifune isikwezo ku. Asiza. Hayi inyawo zomfundisi. Inyawo isikwezo. Hayi ngithi bamnika isikwezo ithipini. Phela umshumayeli. Ngokusemthethweni nje usho njalo umnikazi wesonto. Wathi labo basebenza impela bathini badinga. Akazugcoba umuntu kodwa uba labo abasebenzayo abasebenza. Ngabe umama, ngabe uyinkosana, kodwa mase ukhethwa abantu kodwa asebenza sebenza qinithi. Abashumeli Island. Uthumeli Island. Akenisho. Manga mga 77 ngokamlanje. Namanikinika na 260. Nami usihlalo yabonga kancane ngicela isecond nje egameni lenkosazana. Badala benkosi siyabonga kakhulu siyibandla lasephukweni siyabonga bonke abacimezela inkosazana. Siyabonga kakhulu umkhandlu wase-Israel ukubambisana. Sibongela kakhulu umfundisi wenkosi nabavangeli nabashumane nabakhokheli elikwenze ngithi likwenze nababanye siyabonga. Emlandweni-ke lena 260 in 2 weeks. Unganaka amasabatha amaviki mabili. Hayi emlandweni-ke ma-archive ngoba vele sesiyaqaba manje.